Ngibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze okufanelekile ucofa subscribe ulike uphinde ucomment. Ey'ndabeni engiphethe zona iy'ndaba ey'thinta owesilisa ocela usizo laphana emsakazweni Ukhozi FM ngendaba yokuhlushwa yisidoda esivukele esisesikhulu kodwa ngaleyo khulumo kakhulu nansi inkulumo yakhe eyikhulumela echaza ngodaba lwakhe ephinde futhi ecelela usizo kwaba ngaba nosizo. Futhi siqhamaza ngiyabingelela nakuwe. Siyabonga kakhulu Njomane kaMgaba. Ngiyajabula impela nje ukuthi ngibe khona la ekhaya yazi ningikhulisile nina bengumfana wenu nje nisa business. Nje. Nami ngabocacela udadewala. Hayi ngiyajabula nje ukuthi ngikhona la kunina nginivashele namhlanje. Njomane kaMgaba. South Africa nje abalaleli. Mfethu siyakubona ungena manje ukuthi isimo sikho kahle ngumnyaka u30 ubudala iqhamukapi lento musichazela ngalesi sifo sikuphethe nokuthi siqala kanjani. Bhuti mina ngendlela nje mhlawumbe engachaza ngayo nami ngolwazi lami. Lento nje iqale bengihlushwa amathumbu kakhulu enqini. Yabo livele ngapha ngikhame ngapha livele ngapha ngikhame ngapha lagcina selifikile ke lapha esikhwameni la kwakhona ke silikwazi ukuthi nesikhwama sivuvukale. So into evuvukele isikhwama sodwa yebo isikhwama nje sodwa into ikhona nje yasebenza kahle nasesibhedlela mabe ngifaka escanning lapha inhlamvu ayinayilonda right sebenza kahle. So manje ikhuliswa mhlawumbe ake sinike isithombe ikhule ingakanani manje mangathiwa wenza isithombe mhlawumbe ngasinkwa ngempuphu anyana incane. Yabo nje ifika lapha emadolweni manje. Ifika emadolweni ubukhulu inesisindo futhi. Yabo nje mhlawumbe ngingathi mhlawumbe nje abakwaziyo ngizoxolisa nje ukuthi ngenze isibonelo ngawe ukuthi siqhamela mhlawumbe nje ikhanda nje la khanda la impela. Sure. Manje ngizama ukumajini ukugqoka ijini kumele ugqoke impahla ezothi uba loose. Iyo sengijwayele nje ukugqoka extra large balama bhluke lawa angathi ama pajama like kube ipheni iyangivakashela iphinambe. Mangivakashelile kusuke shuthi kwakhelana ubomvu la ngaphakathi ngoba la ephuma khona ubomvu nobuhlungu buyaphela. Umuntu uyasitshela ukuthi ayike into ongayizamile buya kodokotela. Bathina abantu oyakubona ngabe abesintu ngabe bathandaza ngabe odokotela. Kulaba besintu mabesho bona bathi lento ngathi ngayicosha phansi. Khona lapha ekhaya nje egcekeni. Abanye bakhuluma ngokuthi ngibangwa amadlozi. Yabonye abanye bakabasho nje mhlambe inkinga esemsamo. Kuyekushiwo nje izinto eziningi impela mabethi bayazama ukungilapha bathi kunzima ngoba manje lento yami abayazi kahle hle kodwa bona bayahlampikisela ukuthi ngenzeka kube into kanje. Mhlawumbe ngifuna ukubheka ukuthi if ngoba ayithintile umnumzane yangathinta futhi inhlamvu akwenze ukuthi vele ijumpulwe linalokho ukuthi ubuhlungu buyafika buye bungafiki mhlawumbe bengajova ngento ejova ngayo ulaliswe bathini mabekhuluma ngezimo ezinjengalezo. No bona ngenkathi esibhedlela befuna ukungisika mangibabuza iplan ukuthi yini bathi no iplan abanayo bafuna nje ukusika phakathi babone and then sebeyobona ukuthi benze njani ke sebesikile kwasho ukuthi ke mina lokho akungiphathi kahle ngoba manje indawo icayi and ngine hope futhi ngoba phela lokho okunye kuyasebenza. Manje mase bese bengisika neplan bengazi ukuthi yabo ukuthi ngahle kwenzeke kwasekwenzakaleni ngisaba nje ukuthi imphumela yalapho mhlawumbe ngabetane nje ngifike ngodini kakhulu. Ngokwesimo somqondo kuphazamise kangakanani? I stress nje kakhulu
ngiphinde nje manje engike ngihlale nabo nje eduzane bakabasho ukuthi hayi ngazothi sengumuntu oshesha acikeke. Okay. Manje ngihlezi nje ngidiniwe. Kodwa ngiyazama ukuthi ngibuyise ngoba nje kukhona engikwazi ukuhlala nabo abangi-understandayo. Impela siyahlala nabo mase bebona ukuthi ngazi ukuthi mhlawumbe sengithi bangibuyisa. Okay, uhlala noba ekhaya? Ekhaya ngihlala nodadewethu. Okay. Bese kuba khona nje umzala ozivakashelayo khona nje naye njengamanje. Unaba abantwana? Nginomntwana oyedwa engimaziyo ma. Oh, okay. Indoda yayibe nekhathi la engathi ifuna khona ukuhlangana nomuntu wesifazane kuwe kunjani iba khona imizwa njengaleyo? Yebo iyaba khona kakhulu. Iyaba khona. Kodwa bese bawuvala ukuthi uzobone lezi zinto lezi. Inkinga manje kuba mahloni phela yabo ukuthi ubani mhlawumbe nje yabo ngizothi mangiqhamuka kuyena lo muntu wesifazane yabo cause umuntu vetane nje ngiqhamuka nje ngisho noma mhlawumbe ngihambela nje kubonakala kuyabonakala and abantu futhi iyabathusa lento ngeke ngibone impela. Yena samncane man yini ongafisa umphakathi ukusize ngayo njengoba belalela abamiliyoni namamiliyoni okhosi? Mina usizo bengilifisa ukuthi mhlambe makukhona owaziyo ngalento ngalolu hlobo lokugula aphumele obala mhlambe asho ukuthi hayi mina ngiyayazi lento isizakala kanje. Because abanye babethi mhlawumbe njengaleyo uyithole mhlambe kade usenkonzweni esekamereni nomunye umuntu asikho isimo njengaleso wazingazi. Yebo impela nje bengikuzwa ngabantu ke lobo nje abaxoxa uthi hayi indoda mhlambe mawe bekusolwa nje kakhulu futhi uma wengane bamsolile nje kakhulu engawo ukuthi waze nje naye wanginika kumchamo wakhe yabo ngoba manje inkulumo seziningi kakhulu wanginika umchamo lo wayengisiza wenza kamakhatha akhe ngaphuza kodwa still kwangenzeka lutho. Uzafuna ukuchecka lapha sibheke udokotela. Sibheke kudokotela bengibuka nje kumfowethu kuyena oye wasukuma njengelunga lomphakathi ukuthi emphakathini mhlawumbe mangasondela nje kancane umfowethu njengoba kuwena akuthinti alihlobene uyilunga lomphakathi kodwa uthi ingane encane kangaka